Kulindeleke ukuba umongameli Cyril Rmapahosa enze intetho yakhe ejoliswe kwisizwe kwakhona ngokuhlwanje. Akwaziwa nokuba lizakwandiswa kwakhona ixesha lokumiswa kwentshukumo ngelokuthintela ukunwenwa kwentsholongwane yeCorona. Le ntetho kaMongameli izakusasazwa ngqo kwijelo le-SABC 2 kunye ne-404 kwi-DSTV ngokuhlwanje. Umhleli weendaba zopolitiko kweli jelo uMzwandile usichazela ngezinto esingazilindela kule ntetho. Kulindeleke umongameli ukuthi ekhulume namhlanje nesizwe ukuzosibalulela ukuthi ngabe wenze njani mayelana nale lockdown ayimemezela enyangeni edlule. Uzokhumbula ukuthi makhatheleni kuyo lonyanga wayelula ngenxa yokuthi ke abeqhubeka nokuthi abantu bethole lesi sifo. Into ke ezokwenzeka namhlanje ukuthi uzokhuluma nesizwe esho ukuthi ngabe uyayiqhuba, kodwa ke into abaningi abayibhekile ukuthi cishe kuzoba nemikhakha mhlambe azothi ukuyixegisa kancane. Kodwa njengoba eseshilo ke ngeke kube lula ukuthi vele nje ethi ayisuke, ngoba phela abantu baseningizimu Afrika abaningi basaqhubeka nokuthola leli gciwane futhi siyabona nabanye abantu beqhubeka nokufa. Ingakho ke mhlambe ezolandela lokho akutshelwa ososayensi ukuthi ngabe yini okufuneka yenzeke. Abaningi ke nongoti bacabanga ukuthi mhlambe uzomemezela izinyathelo ezizothi mhlambe sikuzoqalwa ngesikhathi esitheni njengezikole mhlambe ngenyanga ezayo, ethi kuzoba nezigaba ezithize mhlambe izoqala ukuthi zisebenze. Kodwa konke ke lokho ngempela kuzocaca kahle uma ngabe esekhuluma nesizwe. Siyazi ukuthi njengamanje ube nemhlangano ukuhlangana nabantu abaningi ukuze azi kahle ukuthi uma ngabe esekhuluma nesizwe ngempela ukhuluma nesizwe azi kahle ukuthi yini okufuneka eyenze. Siyazi ukuthi udaba lomnotho udaba olubucayi kakhulu, kodwa nodaba lezempilo udaba olubucayi kakhulu. Yingakho ke nesizathu esihle kakhulu sokuthi ke isinqumo asithathayo kube isinqumo ngempela azobe ke ebonisane naye wonke umuntu. Uma ngabe nje esikhathini esingesidala kangako uzobe ke umongameli ke esekhuluma nesizwe esitshela ukuthi yini asebeyinqumile.